Ngiyanibingelela abalandeli, ngiphinde ngibonge nje ukuthi nithathe ithuba nabuya futhi nazobuka lama video. Ngiyafisa nje ukuthi uNkulunkulu namathongo enu anganenzela umusa ngalokho. Ukuthi-ke nako konke lokhu engikushoyo noma engikukhiphayo la kulama video kunisize. Noma ngasasizanga wena mhlawumbe khona omunye onenkinga omaziyo osondelene naye. Mhlawumbe uyothuke sesizakala kuwena ukuthi hayi ngangabona mhlawumbe nomkhulu Dumise ekhipha umuthi okanje ongakwazi ukukusiza kule nkinga yakho. Mhlawumbe usuyakwazi nawe ukuthi umsize ngaleyo ndlela leyo. Namhlanje ngithe ake ngithi ukujula impela, ake ngithi ukujula. Njengoba kuyi weekend. Angazi-ke ukuthi wena le video ibukela ulesingaki, kodwa le video yenziwe kwi-weekend kuwumgqibelo. Namhlanje-ke nginiphathele umuthi owukhukhulela ngoqo, ojule kakhulu. Lo muthi lo usiza ezintweni eziningi kakhulu ezibalulekile futhi empilweni yomuntu. Lo muthi lo uzokusiza mangabe ufuna ukukhushula isikhundla emsebenzini. Uzokusiza mawufuna ukuthandeka kubantu. Uzokusiza mawufuna ukuhlonishwa kubantu. Uzokusiza mawufuna imali. Uzokusiza mawufuna inhlanhla. Lo muthi nje uwodwa uyakwazi ukukusiza kulezo zinto lezo. Ngaphandle kokumosha isikhathi, ngoba sithanda ukumosha isikhathi kakhulu. Ngoba isikhathi naso baye bathi abelungisa imali, bathi time is money. Ake sivane singene kuwona umuthi. Awulungisa ipeni lakho nephepha lapho ngoba ngiza nezimpande engaphezulu kwa-38 eyihlanganisa lo muthi. Asenze kanjena-ke. Number 1, awuhambe uyongitholela isikhundla. Uhamba ulanda umhlonishwa. Ulanda uMayisaka, ngifuna obovu uMayisaka. Hamba ulanda iphengulula. Ilandela umuthi ekuthiwa usuka sambe. Hamba ulanda umuthi ekuthiwa ushiya bekhala. Hamba ulanda iwoza woza. Ngifuna iwoza woza eyikhubalo. Hamba ulanda uvela bahleke. Landa naye inkuzi malanga uLosilina. Hamba uyofuna indoda emnyama. Hamba uyofuna umcele. Hamba uyofuna umpunyu. Hamba uyofuna umnhlanhla emhlophe. Hamba uyofuna umphenduli. Hamba uyofuna umphumeleli. Hamba uyofuna ikhokhelo. Hamba uyofuna ilethi. Hamba uyofuna isondeza. Hamba uyofuna umzaneno. Hamba uyofuna ihlalanyusi. Hamba uyofuna ingwavuma. Hamba uyofuna iphamba. Hamba uyofuna imomotheka. Hamba uyofuna umhungulo. Hamba uyongitholela nomlomo omnandi. Hamba uyofuna umaphipha. Hamba uyofuna abaphaphi. Hamba uyofuna umthunyelelwa. Hamba kuyongifunela nempila. Hamba ungitholele uvulandlela. Hamba ungitholele uchwashaka eliphezulu. Hamba ungifunele umavula kuvaliwe. Hamba uyongifunela unukani. Cela ungawufaki kakhulu unukani-ke kulo muthi, ufake kancane. Hamba uyongifunela umuthi ekuthiwa umkhondweni. Hamba uyongifunela umuthi ekuthiwa usiphahluka. Hamba uyofuna umuthi ekuthiwa ilukuluku. Hamba uyofuna umuthi ekuthiwa umaguqu. Hamba uyofuna umuthi ekuthiwa ithangazane. Kodwa ngifuna impande lapho kwithangazane. Bese wenze njena-ke. Utholela nanga amafutha. Utholela amafutha engwe. Utholela amafutha embulu. Ungitholele amafutha enyengelezi. Ungitholele amafutha enhlwathi. Ungitholele amafutha umbokwane ufish. Into ozoyenza-ke, thatha wonke lamakhubalo lawa, amafutha wabeka eceleni. Gaya lamakhubalo. Usuwagayile lamakhubalo. Thatha lo muthi lo. Quma, ugeze, uphalaze ngawo. Bese-ke lo munye umuthi wenze sure ukuthi ufine kakhulu lo sele. Ngoba ngifuna ukuthi ubusuthatha lamafutha uwaxove nalo muthi lo. Uwaxova-ke nalo muthi, ngifuna ukuthi-ke manje thatha-ke lo muthi-ke lo usuxove namafutha. Caba umzimba wonke, cabe ngisho la emashiyeni, phezu kwamashiya ukucabe. Ngisho ngokucaba nala phansi kodebe lomlomo la ngenzansi, ukucabe khona uhlanga lolo. Lokho kuzokusiza-ke ekuthenini ngisho ngakuthiwa ukhuluma nomuntu athamba lalele lento oyishoyo, ezwe wena lento oyishoyo. Lo muthi lo unamandla kakhulu.
ufuna isikhundla emsebenzini, ufuna ukukhushulelwa imali, ufuna ukuthandeka, ufuna ukuhlonishwa, ufuna inhlanhla, uzokusiza lo muthi, unamandla kakhulu okwenza lokho. Yenza njena-ke futhi, nakhu sengicishe ngikhohlwa. Uma kuwukuthi vele ususesikhundleni vele, usebenzisa lo muthi vele usesikhundleni, ngabe uyinduna, ngabe uyimeneja, ngabe uyini, kodwa usesikhundleni uphethe abantu lapha emsebenzini. Yenza njena-ke uma usebenzisa lo muthi-ke manje. Kulo ofine engithe uxube namafutha, usukwenzani manje? Athi amaXhosa isiphondo, wenza isigqabo, thatha ibhodlela lesigqabo, ufaka lo muthi lo onamafutha, yabo lo kade ucabanga ngawo lo namafutha, ufaka wona. Usuku-edela manje into ey'mbili, ngoba vele wena usunesikhundla emsebenzini angithi. Usuku-edelani amafutha emamba emnyama, ungi-edela amafutha ebhubesi. Ukwenzelani loko na? Lokhu kwenzela ukuthi njengoba ubaphethe labantu bakuthande, bakuhloniphe futhi bakusabe. Ingakho sesifaka amafutha emamba emnyama, sifaka amafutha ebhubesi, senzela ukuthi ube nesithunzi kubona, bakusabe, ngoba kufuneka bakuthande bese bengawenzi umsebenzi ngoba phela sebekujwayela kabi. Kufanele ukuthi bakusabe, ube nesithunzi kubona, bakusabe, ukuze umuthi sibani hambe yokwenza ukuthi lapha angaloku eyale nale, asuke umuntu agxume enze lowo msebenzi lowo. Lo muthi kunamandla kakhulu, unamandla kakhulu lo muthi, ususiza abantu abaningi ngoba ngisho ngokuthiwa umuntu uthi cha, izinto zakhe nabengasavuleki, kodwa mase esebenzise lo muthi ziyaqaqeka izinto. Omunye uzobuza ukuthi ngigqume iy'nsuku ey'ngaki ngoba abantu bahlezi bebuza leyo nto leyo. Kanti umuthi uma usekhona ngisho ungagquma 30 days ukuthi usungenankinga. Kodwa-ke ngeke ngisho kanje, usebenzise lo muthi ugqume ngawo 7 days, uzoqala ugqume kuqala bese-ke uyagcaba ngale ngithe uzogcaba ngawo. uNkulunkulu akanibusise. Sengikhulume kakhulu, ngikhiphe induku yami futhi eyimfihlo-ke namhlanje kakhulu, ekuyiyona isiza abantu abaningi. uNkulunkulu anibusise nje, nisazohamba niyosika kochitha bese niyagaya, nigcabe, nithandeke yonke indawo la nikhona, nihlonishwe, nibe nenhlanhla, imali ize kunina njengemvula, uduma umthombeni. Uyabonga.